Hayi mina ngake ngayenza ividiyo ngikhuluma yona le yama-foreigners. Ngabona ukuthi yazi ukuthi abantu abayizwanga leya vidiyo ukuthi yayithini. Ngoba khona ababengibhalela nje eceleni umuntu ethi mina ngivikela ama-foreigners, ngivikela amakutshukutshu. Ngabona ukuthi hayi lo muntu lona ubengangizwa ngempela ukuthi bengithini. Mina engakusho ngathi mina uma sibaxosha asingasibeki isizathu sokuthi abanawo amaphepha. Ngoba sothi sithi abanawo amaphepha bese beyaveza amaphepha. Asingakusho lokho, asibe specific nje ekutheni asibafuni abahambe izinga lomnotho liyantengantenga. Sibaxoshe nje ngaleyo ndlela leyo. Singabaxosheli ukuthi kube ngazuthi sicasula ukuthi abanamaphepha. Cha, asicasulwa yilokho. Ngaze ngakuveza nokuthi la bantu labo kuthiwa amakutshukutshu, laba amaSomala, la bantu banethalente nje abaliphiwa uNkulunkulu. Ithalente lokuba osomabhizinisi, ithalente lokuphatha ama-tuck shop. Lela thalente elabo thina sinalo futhi ngeke sikwazi ukuba nalo. Noma bengahamba sithi siyazama ukufana nabo, sirana ama-tuck shop, ngeke sifane nabo ngoba lento ayikho kithi. Sinjalo nje thina uqobo sinomona sodwa, siyacindezelana. Lela thalente nje lingelabo, uma behamba bohamba nalo. So ngiphinda-ke ngizoyichaza lento yama-foreigners bafethu ukuthi cha, ama-foreigners asiwaxoshe nje, okungcono singachazi ukuthi siwaxoshelani okungcono. Kodwa singasho lento ukuthi awanawo amaphepha ngoba laba bantu bafike sebahlakanipha laba bantu bano-connection. Laba bantu amaphepha bazowenza mawukuthi abakawenzi, abanye banawo. Into ezogcina yenziwa bazogcina bevelelwa amaphoyisa nje. Njengoba sibona nathi ukuthi ugovernment akayingeni lento lokhomba khona ukuthi akalokhuza akanendaba nayo. Kodwa mangase kwenzeka kube ukuthi ugovernment uyayingenelela noma amaphoyisa ayingenelela, anokwazi ukuthi azosayida nabo ngoba amaphoyisa no-government basebenza ngomthetho. Yabona? Umthetho-ke uthi noma yiliphi izwe mawunamaphepha okuhlala khona usuke unemvume nje okuhlala khona ngoba ngisho ubuzwe buyathengeka. Umuntu uyakwazi ukuthenga ubuzwe ebengwalelo zelelo. Yabona? Manje uzothi uthi ulwa ngaleyo nto leyo, uthi ulwa ngokuthi abanamaphepha, bese iyakuhlula loo nto leyo ngoba bazowaveza amaphepha. Uthola ukuthi abanye sebakuthenga ngisho ubuzwe, abanye sebashada nabantu bala, vele sebebiza ubuzwe bala. Kodwa-ke mawukuthi-ke bafowethu nalokho futhi mangichaza ngaleyo ndlela anikuzwa, ake nihluleke bafowethu. Noma-ke ngingesiye umuntu okuthandayo noma okujabulelayo ukubona abantu behlukunyezwa, beshawa, kodwa angivumi lento yophakela umthakathi nongize emchunu. Yabona labo bhuti bafowethu basibuyisile isithunzi sikaZulu. Isithunzi sethu nje sesizwe samaZulu siyohlezi sihlonipheka, siyohlezi saziwa ukuthi nje asibhedelwe. Sikuyeke ukuthi kunodlame kanjani basebenzisa udlame nenhlamba, sikube eceleni lokho. Kodwa nje into engibukayo sikwazile ukuzakhela isithunzi ngisho nakwezinye nje izizwe ezikhona la, omaXhosa, obeSuthu, sesiyohlonipheka nje, sekuyohlezi kwaziwa ukuthi uZulu uhlangene futhi uZulu akabhedelwe.